Before sidlale nansi ividiyo ebalulekile yaKhuzani, inkulumo le kade idlulisa esizweni isikhulu sakwaGuqa, abalandeli bakaMaskandi, abalandeli bonkana nje, abalalela umculo nabathandi bomculo nje kaMaskandi. Lapha-ke inkosi ibikhuluma idlulisa amazwi. Kodwa-ke sobheka la Dlamlenze ibi-update imicimbi ezobe ikuyo kulamaviki azayo lapha eMerrill Fridays with Khuzani. Merrill kahle kahle Lounge and Bar presents uKhuzani. Ngey'deti May sukuba lapha yini iCarvolao present Freedom Weekend kuyi-15 zikaJuni-ke. Nazi-ke insizwa ey'khona nazo ezobe babambisene nazo. So sibonga kahle kakhulu-ke akwesizwe ukuthi iDlamlenze ibeke kanjani enkulumeni yayo. Ngiyanibingelela nonke ma-Blue Nation, ngiyanibingelela bonke abathandi bomculo, ngibingelela bonke abathandi bomculo kaMaskandi, abathandi bomculo nje wonke jikelele ngokwehlukahlukana kwawo. Okhulumayo-ke la uKhuzani ngomfowampongo phansi ekadla amandaba iDlamlenze Ntombini iDlamlenze ensizweni. The president of the Blue Nation is the king of Maskandi. Bafowethu ngithi angibonge since unyaka uqalile izinto ziyenzeka, nibonile sivuka kuma-Grammy Awards kungazelele muntu, nibonile sihlela umcimbi Carnival City, sold out event. There are more to come. As you know ukuthi now kuza ingoma kazwelonke, kuza impucuzeko, kuza igcwalisa spring picnic all white, kuza album at the end of the year. Bafowethu kumnandi, ngicela ukunitshela ukuthi njengoba ningibona nje ngigqoke i-K-Star 7, siqaleke ubudlelwane nabo, ngisebenzisana nabo as a member of a K-Star 7. Ngithi wonke umuntu are invited to join me in this clothing label. Imnandi ngendlela esimanga, njengoba kuza ubusika khona amajakete, njengoba kuza ilokhuzana nehlobo futhi izoba zikhona izinto ngokuhlukahlukana kwazo. Lindela wena mina ngizobe ngu-update epage lami. Mafuna ungilandela hamba epage lami kuKhuzani, ku-Facebook lapha uthi Khuzani King Dlamlenze Mpungose, kanti ku-Instagram uthi Khuzani_Mpungose, kanjalo ku-TikTok uthi Khuzani Mpungose, na ku-Twitter ku-X ebizwa ngo-X njengamanje ungasho uthi Khuzani nakhona _uthi Mpungose. Noma kanjani bafowethu, ngiyathokoza ukuthi nihlezi ningithanda, uthando lwenu ngekaliphele, ngihlezi nginithanda noma inini, nazi ukuthi angilutho ngaphandle kwenu, konke la ningibeke khona ngingenxa yenu. Nibonile-ke ey'nsukwini ezedlule la khona bengiphakamisa khona ama-platinum, double platinum, gold, la khona ningithengise khona ngendlela eyisimanga as a #1 seller in Maskandi genre. Thank you very much. Let's continue to enjoy this year of 2025 till we meet next video. Thanks.